Uthe uzocuda iculo lakho nami ngicela ucule lami iculo. Amen. U2 33 233. Yegikhaya elihle nantiya silibona ngamehlo enhliziyo masinyane siyakulishiya izwe elingajabulisi sizombona uJesu phezulu nabalwile benqobe ukona asilangazelela kakhulu ngokukholwa sesiyababona khayala Shea wetuna ngale hayala Shea wetuna ngale bonke abanethembe injalo ayazihlambulula impela bayalahla izono lemthwalo nakho konke kubabambezela ngomsindisi owasifelayo singangena ekhaya phezulu thina sonke esimlandelayo siyothola intokozo enkulu khayala Ngapesheya wethuna ngale ngapesheya wethuna ngale Jesu Kristu inkosi. Ngiyanibingelela abathandekayo nonke kwelihle igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Kakhulukazi bingelela ke umfundisi umpostoli uNsibande nompostolikazi umama Msibande nabefundisi bonke abakhona la. Siyabonga baba usikunibona. No baba bonke abakhona nabefundisi nabanye abefundisi abesifazane ngeke abafundisikazi konje. Yes. Yebo nabo uthi kuyadidekela manje kube khona nomama umfundisi bese kube ngathi umfundisikazi wonke umuntu. Akanye ke nomama bonke nabasha insizwa nentombi kanye nabasha bonke ngezigaba zabo. Bakhona nabasondo sikole bakhona nabo ngiyababingelela kwelihle igama lomfeli nomsindisi wami uJesu Kristu. Amen. Bathandekayo nginika umsebenzi onzima la wakumukela emzini wakambeje. Unzima ukuthi ngithi khululekani ngakhumula amabhantshi abashiswa izicathulo abazomule bese sithi umbeje akwenziwe lokho le ekhaya. Kodwa ke unginikele umthwalo ke kusho ukuthi ke kusazokwenziwa ngokwentando yami okwamanje. Bangicolela. Bathandekayo siyanamukela.
Siyathokoza kakhulu kuba khona kwenu la njengomndeni wakaMbeje nabazalwane bonke abakhona eduze la bayanemukela. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Mama uMbeje ukuthi nivula amasango singene sikwazi ukuthi sizokhonza sonke ndawonye la. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaloko. Sekhulumile umfowethu sesikhathini sidlule esikhathini esinzima kodwa sadlula ngoNkulunkulu. Kodwa engathi akapheli. Kusekona lokho mshujushudo okhona. Kodwa bazalwane ufuna sikhuleke siyamthemba uNkulunkulu ukuthi uzosisiza uNkulunkulu. Mhlambe nathi kuyasivula namehlo ukuthi ngokhetho olunye oluzayo mhlambe lwasemakhaya sikhetha kanjani. Bona uma siyokhetha sikusuke uNkulunkulu simcelile nithi ahambe nathi. Kuze kube njalo. Hayi ke angifuni ukungena kwezepolitiki ke ngithi mina yamangala nje amakholo emaningi kangaka kodwa siloku sikhetha abantu abangakholwa. Kodwa kukhona amaqembu impela manje aqale kanye impela athi uNkulunkulu phambili. Abahlekwa nokuhlekwa ngesinye isikhathi eParliament uma bekhuluma uthi ucabanga ukuthi usesontweni lo la. Bazalwane kusho nabanye befundisi asebengale ngoba belandela ekuthiwa ibhodwe liqonsayo. Yebo, hayike siyabonga uNkulunkulu ukuthi la enkonzweni alikho abantu abalandela ibhodwe liqonsayo. Balandela uJesu nje okuyena obasiza empilweni zabo. Ngiyengizwe kuba Msibandesho ukuthi uNkulunkulu wathikile yena ngemali ngoba imali ziyadida bathandekayo kakhulu. Ungathola sohlomeka ungena ngapha nangapha uthi ulandela imali konakala. Babo Sibiya siyabonga. Sagcina nakudala bosasike sihlangane kanje le ngangisakwancamalala eSweetwater. Bafika abazalwane beqhamuka koKingscliff kube mnandi sindawonye. Kumnandi ukuhlangana nabathandekayo. Lisho njalo izwi lenkosi kumnandi kakhulu kufana nani namafutha ehlendebeni zikalokoza zika Aaron. Siyabonga abathandekayo kakhulu ukuhlangana la. Sengathi ke sonke singakhululeka ngendlela esifisa ukukhululeka ngayo nangendlela okujwayeleke ngayo ukuthi abazalwane mabehlangene kwenzekani. Ngoba angisho ukuthi ukhululeke bese uqala into zakho. Hayi uzohamba ngalendlela okuhanjwa ngayo ekhonjwa obaba uNsibande. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani abathandekayo. Siyahamba ngokukholwa